Mama niketena,
Ngicela ukubabingelela bonke abathe basivakashela emabheleni. Okuzokwenzeka njengamanje. Ngikhulumela ukuthi wonke umuntu eze ukuthi kuzobe sekwenzekalani. Okuzokwenzeka njengamanje. Intombazana abantu abami laba bazothi beqala ingoma. Umakhoti uzosuka aye kwabasemzini ngeke aye kaningi uzoya kube ka4 nje kuphela. Afika kwazi umkhonto phambi kwaloyo amthandile. Ka4 kuphela. Emva kwalokho izabe sivulelekile inkundla nokubhala uzobe seya. Ongangamandla akhe eyochoma kanjalo. Sengisidedeli.
Hey,